Ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda. Ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba. Ngise kulabo abathi ngalahlwa uma. Ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni. Ngise kulabo abathi bayintandane. Azothi ngindoda abafelokazi. Athi nguyise wentandane. Ngise kulabo abanganamduduzi. Ngise kulabo abahlukumesekile. Ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. uKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Hallelujah. Everyone who's here tonight, siyanibingelele egameni likaJesu. Igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Igama elinikezwe amandla uNkulunkulu, umdali wezulu nomhlaba. Ukuthi alikho elinye esosindiswa ngalo ngaphandle kwelakhe. Praise the name of Jesus. We want also to welcome those who are watching us on Facebook Live under MM Zulu. Hallelujah. Let us clap hands for them and shout hallelujah. Bless the Lord. It is the 3rd day of this revival, and we are still looking forward to the great things that the Lord is going to do in our midst. Amen. The Spirit of God is in our midst, and He wants to minister to us. He wants to do great things in our midst. Hallelujah. I want to talk to you today about how to receive help from God. How to receive help from God. There are so many Christians who are so frustrated. They are angry with God. They are not happy in their relationship with God because they are not getting results in their walk with God. So their journey with God is full of frustration. And they wonder why things are not working out. And today I'm going to show you from the Word of God how can you actually come to that point where you receive God's help. How to receive help from the Lord continuously. Are you listening to me? Continuously. Now, when you study the Bible, you will find powerful things. And whatever that is written here in the Word of God should manifest in our life. It should be seen in our lives. Are you listening to me? Amen. What is written here should be part of your daily experience. That is God's heart for you. That is God's desire for you. Nkulunkulu ufisa ukuthi lento ayibhalela ezwini lakhe uyibone empilweni yakho ibe ingxenye yokuphila kwakho. Alibonge igama likaJesu. Now, if umzalwane othola ama results from the Word of God, impilo yakhe ayifani nomzalwane ongawathola ama results. Are you listening to me? Because the more you see God doing great things, is the more even your confidence in the Word of God, it is growing. Are you listening to me? Because now you can see that the Word of God is real and the Word of God is alive. Are you listening to me? So I'm going to show you how to receive help from God. Because all of us, we do need help from God. Before salvation, even after salvation, as you continue to live your life, you will face challenges whereby you will need God's intervention. You will need God to show up in your case. You will need God to help you in whatever situation ongabhekana nayo. Alibonge igama likaJesu. Now, when you study the Word of God, you will find ukuthi
There is a man by the name of David. David is one of the people who always receive help from God. David, it did not matter it didn't matter what he is going through. In every situation, David he was always receiving help from God. In fact, David, he is the one who emphasizes kakhulu igama likaNkulunkulu as umsizi wakhe. Why? Because that's what he was experiencing. To David, it did not matter what he was going through. He will always receive help from whom? From God. Now, that is why ukukhuluma kwakhe kuhlukile kunokwabanye. Angazi noma nikhona nibazalwane. Kuhlukile kunokwabanye. Why? Because he experienced uNkulunkulu emsiza in all areas of his life. David uyena otheme khuluma athi the Lord is my shepherd. Are you listening to me? Wambona uNkulunkulu ewumalusi wakhe. Alibonge igama lika Jesu. Athi Davide, the Lord is my what? Is my strength. Wambona uNkulunkulu enganamandla kodwa uNkulunkulu emphayini amandla. Akasasho ukuthi wena Nkosi ungipha amandla kodwa uthi wena Nkosi ungamandla ami. You are my strength. Alibonge igama lika Jesu. You find uDavide athi bengimncane namhlanje sengikhulile kodwa ngimbonanga angaze ngimbone olungileyo eshiwe yedwa nabantwana bakhe behluphekela ini isinkwa. Alibonge igama lika Jesu. Why? Umbona uNkulunkulu enikezana ngisho isinkwa sokuphila bakwazi ukudla nezingane alale ngadlile. Nikhona inibazalwane. uDavide, you'll find him ethi the Lord is my shield. Alibonge igama lenkosi athi you are my shield, athi you are my deliverer, athi you are my fortress, athi you are my salvation. Angani manikhona inibazalwane. Zonke lezi zinto uzishiswa yini? Uyishiswa ukuthi kuzo zonke inkinga nezimo abhekane nazo umbonile uNkulunkulu ewumsizi wakhe kulezo zimo. In other words, God was relevant kuDavide. It did not matter ukuthi into spiritually noma physically noma injani, God will always show up kuDavide. Davide wayengana experience yesonto kuphela yokumazi uNkulunkulu njengomhlengi womphefumulo wakhe, njengomsindisi. No. He know God as his salvation, but he also know God as his redeemer. He know God as his helper. He know God as his provider. Uyena uDavide athi mbonga uJehova mphefumulo wami. Athi konke ngaphakathi wami akubonge igama lakhe elinjani elingcwele. Athi ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yani yomusa. Athi yena othethelela zonke izono zam. Wayemazi also njengomthetheleli, njengomsindisi. Ebesethi nowe lapha zonke izifo zam. Uye futhi uDavide othi noma ngihambe egodini lethunzi lokufa athi angikwesabo kubi ngoba wena unami. Ngamanye amazwi noma ngabe uthi uyamhlasela uDavide uphuma victorious ekuhlaselweni kwakhe. Niyangizwa nibazalwane? Mawuthi uyamsabisa uDavide athi ngiqashile enqabeni, is my refuge, is my fortress. uDavide akalambi akaswele lutho ngoba umalusi. He was always receiving help from God. That is why wahlabelela kunabo bonke wabhala amahubo incwadi enkulu kunawo wonke, because his life was full of the glory of God. The beauty of God was part of his daily life. Was part of his daily life. Ingakho athi his praises shall continuously be on my lips. uDavide wayephila impilo yokudumisa uNkulunkulu. One way, not complaining. One way. I pray it will be your experience. You shall experience that grace in Jesus' name. You shall see God helping you in every area of your life. In your marriage, He will help you. In your business, He will help you. In your studies, He will help you. In your career, He will help you. It doesn't matter what you go through, but God will be your helper. You shall receive help from God. Any kind of help you are looking for, I pray that the grace of God shall rest upon you and you shall receive help from Him. Oh yes. Oh yes.
We are not going to live like somebody who does not have God. You are no longer a churchgoer. You are a child of the Most High God. Are you listening to me? You are Ziwa Ezulwini. He loves you and is serious about you. He loves you so much. Akakwazi ukuyekelela inkinga ziqede. No. Wonke la maculo enwaculayo engakawabone sebenza azosebenza. Sesikathele manje kule generation akufuneka sicule amaculo osisi. Siphelile isikhathi samasisi. Kuyizithunywa zokungisisa nje ungisondeze Nkosi uwe manje kukhulunywa ngeculwa ngenhlupheko ukuthi sisondezwa ngazo nabagulayo bazi ukuthi kutest ukholo lwabo ngezifo. The devil is a liar. We have come to expose him. Our God is a good God. Our God is a mighty God. We will sing glory and praises to his name because he's a good God. He's our helper in every situation. He's our helper. He's our helper. Satan sendlela kakhulu ngabazalwane. Baphila as if they have no God. Bamprosponile. Balothi bathi ngakwa phesheya. Hawu ngaphesheya. Bese bathi siyokujabula. Siyokuphu. Hey lalela la. Lalela la. Sesifike kuJesu. He is our Sabbath. He is our place of rest. Uthe izani kimi nina nonke enikhathele nensindwa ngizonphumuza. Sasiphunyuziwe sila. Kunabantu abaprospone ubukhulu bukaNkulunkulu. All the benefit that they are supposed to enjoy baprosponile. Ufana nomuntu osebenza enkampanini onikezwa ama benefit. Uthi ama benefit uwathatha ngesikhathi somhlala phansi. It's not gonna work. Kunamakholwa alinda ama benefits asezwini abazuthi bayowadla ngomhlala phansi. Ngoba when you go home it's a time for retirement. You should have finished whatever assignment God has given to you. By that time you have run the race and you have finished ibanga lakho. So it's time for retirement. So right now enjoy all the benefits uNkulunkulu afuna ukuthi enjoy. Don't limit him. He's great. He's mighty and powerful. Alubonge igama lika Jesu. Ungamlimiteli ukuthethela kwezono kuphela. He can do more than ukuthethelela kwezono. In fact ukuhlanza nje ukuthethelela nje ngoba ufuna ukufaka edlelweni. Uzophila impilo yedominion. Ubuse phezu kwezimo. Elithi iBhayibheli okuzela uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. You are more than a conqueror in Christ. Don't live as a victim. Don't allow poverty to dominate you, sickness to dominate you, sin to dominate you. You are a child of the Most High God, born by the Spirit and by the word of the living God. You are greater than the situation that you are going through. In fact, let me put it this way. God has given you power to command situations. He has given you power to speak to the mountains. He has given you power to change every situation. You must know who you are. Know that spirit that God has given to you. Hallelujah. Don't live as a victim. Live as a victor. You are not even a conqueror. But the Bible says you are more than a conqueror. The Bible says greater is he who's in you than the one who is in the world. Hallelujah. The Bible says the devil is under your feet. Put him where he belongs. Now be apologetic. God has made you to be a king. And the priest walk with authority. This world belongs to your father. Noma bangathi uyayitshela utsheliwe awuyitsheli utsheliwe ukuthi uba. So you know who you are. You know who you are. You are a child of God. The word of God lives inside you and it is changing you to be like your father. Are you listening to me? Don't walk around like somebody who does not know God. Hallelujah. People are busy looking for connections. Yet the greatest connections you already have. The greatest connection.
lithi iBhayibheli lo uNkulunkulu wakho uvala umnyango kungabi khona ovulayo. Yilo uNkulunkulu wakho nowami. Awunikhona nibazalwane. Athe mesevalile kungabi khona ovulayo. So yini oyisabayo? Yini oyisabayo? Hallelujah. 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 Mkholwe lo uNkulunkulu. Abazalwane abakamkholwa kahle. Ubezwa ngamaculo abawacula ukuthi abakamazi. Noma ngigqoka amaniki ikhona ingubo emhlophe qha. Mahle lawo maculo. Uma ufuna ukuphila impilo yokuzikhamfatha. Ya amaculo lawa akududuzayo ukuthi ubekezele ezimweni. Kodwa sibizela ukubekezelela izimo. Sibizela ukuzihlula izimo. Sibe ngaphezulu kwezimo. I am relevant for that generation, not for this generation. This generation says we are bigger than the biggest. You are greater than the greatest. You are stronger than the strongest. See, if God is for us, who can be against us? We look to the problems and laugh at them and say, ha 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 ha. Why? We know which is go bad. Siyazazi soba. Izwa likasiboni. Kodwa sesiyazazi soba. Asidinge kutshelwa abantu, sitshelwa uye. Sesizwile usoba. Ningizweleni bazalwane bami? So we are walking in that light of the message that he has given to us. We are not small. He has made us to be kings. He has made us to be priests. So we are living that life of dominion. We are blessed people who are not looking for blessings. We are born into blessing. Hallelujah. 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 As intimidate one is success yaban. When other brothers are doing well, we are excited for them. We are happy for them because we belong to the same Father. Are you listening to me? We get so excited because we know the scriptures. The Bible says the same Lord is the Lord of all, and he richly blesses all those who call on him. Get will list uNkulunkulu. You will list uNkulunkulu. So when you see uNkulunkulu ebusisa omunye, you say, I'm next in line in Jesus' mighty name. Hallelujah. Ngeke uNkulunkulu azakushiya. Alibonke igama lika Jesu. Ngangitshela abazalwane ukuthi yabona bazalwane. Nisindiswa esikhathini esimnandi nisindiswa manje. Yabona manje? Usindiswa esikhathini esimnandi esifana nalesikhathi lesi othi uvakashela emzini womuntu. Uthi usahlezi uzwe ekhala amaplate. Wawafinyela leso sikhathi. Usemzini womuntu uvakashile. Kodwa uzwa sekhala amaplate. In fact, before akhala amaplate iqale kufika iphunga lokudla kumnandi. Uthi uyalizwa lephunga noma kade usuthi uzulamba. Awanikhona nibazalwane. The next thing uzwe ekhala amaplate. Mele bawakhalisa amaplate ukhona, wosalisukhumula icathula uhlala urelax, ungasavalelisi. Lama plate akhalayo, it's a sign ukuthi na ubaliwe njengoba sekuphaka. So iningi leni nisindiswa manje lapho khona uNkulunkulu ethulula inkazimulo yakhe yokugcina emhlabeni. Lithi iBhayibheli inkazimulo yebandla lokugcina iyokuba nkulu kunenkazimulo yebandla lokuqala. We are the latter house. And God is pouring out his glory. He's pouring out his spirit. He's pouring out his blessings. That is why njengamanje, listen, njengamanje. Angazi mina kade ngasindiswa, ngesikhathi mina ngisindiswa babengekho abantu abahle kanje enkonzweni. Ngesikhathi sindiswa. Ngesikhathi sindiswa thina. Wawungeke nje ubathole osisi abacacile enkonzweni. Oy. Nona 18 wayebuye ngathi una 35. Igwili wawungayithola esontweni. Zonke le moto ezipakayo manje uzibona emasontweni zazingekho. Yonke lo mculo omnandi okhona manje wawungawutholi.
makubhinjwa kwakuthiwa sibhimbele inkosi njalo umzalwane before acule wayiqala axolise kuqala athi ninganaki bazalwane iphimbo bhekani bazalwane imessage, take the message. Basiculela nonsense bathi baphimbela inkosi. Wawayibona phi inkosi yakuyaphinjelwa? Ongamantombazana athithizelayo angazazi ukuthi ayisikhathi sini. Kuthiwa yini indaba kuthiwa hayi ukuthi usindisiwe. Insindisi yabukelwa phansi. Kwangathi abantu abangana line. But uNkulunkulu ngomsa wakhe is changing that story. Mawufuna abantu abahle, go into the house of God. Mawufuna abantu abanemali manje, they are in the house of God. Mawufuna imishado, they are in the house of God. Mawufuna abantu aba-progressive, who have a direction in life, they are in the house of God. And more people are still coming, and more people are going to be upgraded by God. Ngoba ibandla lakhe selibukelwe phansi isikhathi eside, amatafula ayashintsha manje. Ngiyabezwa nje labantu abasacomplaina ngeprosperity yabefundisi abakaboni lutho. uNkulunkulu ophakamisa ibandla lakhe, and they cannot do anything. They will criticize pastors and say all nasty things. When God it's time for my church to be lifted up, nobody can take us down. Nobody. Listen to me. Prosperity nempumelelo fanele ngabe yinto familiar in the house of God. Akufanele ngabe silwana, kufanele ngabe yinto esixwayayo, because it's in the word of God. Listen, read the Bible, Isaiah chapter 1 verse 19. If you are willing and obedient, at least you will eat the best of heaven. It says you shall eat the best of the land. Oh, hallelujah. Believe God for the best things. It's your portion. Don't be apologetic about it. They are still undermining the church. Who do not know God. That is why nabafundisi abaphumelelayo uNkulunkulu abasebenzayo abanamandla amaningi abakhulu abanemali to abathwele ngoba ayaziwe impumelelo in the house of God for a long time. Meke nje uNkulunkulu wakunikeza more people to usathwele. Kube khona abantu bathi sazi ngisho inyanga yakhe thina singakhombisa. Umlungu akabe nebandla elikhulu umlungu. Kube nezimoto igcwale. Kuthiwa hayi uNkulunkulu umbusisile. Umuntu omnyama kuthiwa hayi uthwele. Makwenzeka izinto kuphulukiswa abantu, ginqika abantu bethintwa isandla saNkulunkulu kuthiwa hayi khona abafana abancane. Bafishana usebenza ngeyilwane. Ngoba umuntu omnyama nokuhlupheka into ejovekile kuyena. To the point ukuthi ngisho impumelelo seyifikile kuyena, wazi ukuthi iza ngesandla sika Sathane, abayibona abakwazi ukuthi lo ubuso uNkulunkulu. Sinaleyo nkinga nje. And unfortunately uNkulunkulu mesebusa umuntu akafune permission yomuntu. And akanandaba nane opinion yakho ukuthi uthini. Still God will bless abantu bakhe as long as they are obedient to him. Because yiloko akusho even na Old Testament wathi umanilalela nokulalela wathi ngonibusise ngene nasekuphumeni. Verse kwakona ukuthi besingabuseki ngoba besiwalk in disobedience. Kinga yethi yodwa bese nje ngintombi esindisiwe, ngintombi esindisiwe, nginsizwe esindisiwe, nginsizwe esindisiwe, ngihamba kuthi insi, kuthi insi, kuthi insi. After that dwe dololo konke okunye okusezwini kaNkulunkulu bese ngakubuki ngisho ukubuka, bese ngacabanga ngisho ukucabanga, bese ngakholwa ngisho ukukholwa, besazi ukuthi sikholwa ukuthi siye ezulwini. Awunikhona nibazalwane. But there is more to the gospel than just the forgiveness of sins. There is more. uJesu akwehlela emhlabeni. He did not just come to die for your sins only. No. There is more that he came to do on earth. Are you listening to me? So let us look at this subject that I want to address today. How to receive help from God. Now when you go to Psalms 121 verse number 1,
David is saying something beautiful there, something very, very glorious, something powerful. Psalms 121. Psalms 121. He says, I will lift up my eyes to the hills, from where comes my help. Psalms 121. Mahubo 121. Verse number 1. I will lift up my eyes to the hills, from where comes my help. My help comes from the Lord who made heaven and earth. So David is telling us, ukuthi uNkulunkulu yena umsizi wakhe, ngiphakamisela amehlo am ezintabeni. Usizo lami luvelaphi? Uyasitshela uthi usizo lami livela kubani? KuJehova owenzile izulu nani nomhlaba. My help comes from where? From the Lord. Are you with me, bazalwane bami? My help comes from the Lord. Now meqhubeka uma ufunda uPsalms 54 verse number 4, he says, surely God is my helper, and the Lord is the one who sustains me. You see, Psalms 54 verse number 4. Surely God is what? Is my helper. So that's the mentality uDavid ekatenayo. Umazi uNkulunkulu ewumsizi wakhe. So uma ecabanga ukuthi ubani ongasangisize, ubani ongasangisize uNkulunkulu. Many of us, when we have needs, simcabanga uNkulunkulu egcineni, siqale sicabanga abangani nezihlobo nama-colleagues ethu. That is why we are not receiving help from God, because amehlo ethu, when we need help, siwabeka endaweni ezirong kunokwabeka uNkulunkulu. Are you listening to me? So the moment you shift your eyes from seeing God as your helper, you are putting yourself in a disadvantaged position. Alibonge igama likaJesu. When you read Psalms 34 verse number 19, the Bible says, many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him from them all. Which means, uNkulunkulu lithi iBhayibheli ziningi izinhlupheko zonjani zolungileyo, kodwa uJehova umkhulula kuzo zonke. So there is no area empilweni yakho uNkulunkulu afuna ukubona ubophekile kuyona. God wants to deliver you in every area of your life. In your finances, God wants everything to be well with you. In your career, God wants things to be well with you. In your marriage, in your business, in your social life, whatever, God wants to make sure ukuthi impilo yakho is delivered from every area. Alibonge igama lenkosi. Buka verse number 50, verse number 15. Chapter 50, verse number 15. The Bible says there, call on me in the day of trouble, I will deliver you, and you will what? You will honor me. God is also inviting you. Or should you find yourself in trouble? Should you find yourself in trouble? God is saying you can count on me, you can call upon me. He says I will deliver you, which means uNkulunkulu, He's ready to be your helper in whatever situation that you are going through. Maukona, shout amen. Take advantage of him. He is ready to be your helper. When you read the Bible, 2 Chronicles chapter 16 verse number 12, you read a story there. 2 Chronicles chapter 16 verse 12. Kukhona inkosi lapho ogama lakhe uAsa. Lithi iBhayibheli uAsa wahlaselwa ukugula. Waba nesifo noma nokugula okwakusemlenzeni okwakumhlupha. Lithi iBhayibheli, instead of seeking God's help, akazange wahamba waye enyangeni eyofuna usizo enyangeni, instead of seeking God's help. Are you listening to me? Which means God was waiting for Asa ukuthi inkosi help me in this situation that I'm going through. Nikhona inwe bazalwane. That's the foundation of it all. uNkulunkulu is willing. Now, nazi into eziwu-4 engifuna uzibambe. Into yokuqala ofuna ukuyibambe. You have to respond to God's love. If you want God to be your helper, you must learn to respond to God's love. You see, bazalwane, uma ngabe insizwa ilokhu itshela intombi ukuthi ngiyakuthanda, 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 and intombi ayirespondi kulolo thando, ayikho into engalunga. They cannot move to the next level yokuthi kuyashadwa or kwakhiwa ifamily. Why? Because I respond othandweni. Sinenkinga yabazalwane who are not responding othandweni likaNkulunkulu ngendlela ekuyiyona yona. Angani mani khona bazalwane.
How do you respond to God's love? One of the ways you respond is to have a good attitude towards God. Have a good attitude towards God. You will be surprised in the abantu abakhuluma kabi ngayo ngoNkulunkulu. Noma abadlinza kambi ngayo ngoNkulunkulu. Indlela abameditate ngayo abaningi banalento ukuthi uNkulunkulu akangithandi, banalento ukuthi uNkulunkulu ngikhohliwe, baze babe ngisho nenkingi uNkulunkulu ebusa abantu abaseduze kwabo ngoba abanye banalento ukuthi uNkulunkulu akekho fair. Angani manikhona nibazalwane. Abacabanga ukuthi uNkulunkulu nabo uyabacabanga. Why? Because babuka izinto from the outside. Bese bejudge ukuthi because anginako ukuthi anginayo imoto, anginawo umuzi omkhulu, angishadiwe, senginale minyaka enginayo, kusho ukuthi kumpela uNkulunkulu mina ungikhohliwe. Listen to me. Kulukhulu ukusibona ubuhle bukaNkulunkulu, uNkulunkulu umcabangela izinto ezimbi. Angiphinde. Kulukhulu ukubona ubuhle bukaNkulunkulu ungakwazi ukucabanga izinto ezinhle ngoNkulunkulu. Mawufunda Psalms 19 verse number 14. Uthi David made the words of my mouth and the meditations of my heart be pleasing unto you. Ngamazwi amazwi omlomo wami nezizindlo zenhliziyo yami azikuthokozise kuwena Nkosi. May the words of my mouth and the meditations of my heart be pleasing unto you. Cabanga kahle ngoNkulunkulu. Ungathi mangabe ugula uthi uNkulunkulu ayikusho ukuthi ngempela mina akangicabangeli noma akangithandi. Yiba neattitude ethi kulokugula lesi sifo esokuthi kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. Angani manikhona nibazalwane. Lesi simo engidlula kusona esokuthi kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. Maintain a positive attitude towards God. Nikhona nibazalwane. Ningafani nale ngane lezi uma ngabe umzali kukhona into ayenzele le enye esikhulele ukuthi jabulele ukuthi uma nobaba benzele ukuthi ivele ikhali idinwe idinela ukuthi yona iyenzelwe. Kodwa the very same father no same mom iyadinwa ngoba ayikwazi ukucabangela ukuthi nalo uyayifisa into enhle ake ngimbongele kuyisikhathi sakhe nami ngimthemba ubaba ukuthi uzongenzela okuhle. Angazi mani khona nibazalwane. So indlela obuka ngayo uNkulunkulu, indlela ocabanga ngayo ngoNkulunkulu akube indlela enhle le ayivese ukuthi uyiyona ezwini lakhe, mamukele kanjalo, mukholwe kanjalo, muthembe kanjalo. Kade nani wakholwa kodwa ngiyahluleka ukukholwa uNkulunkulu. Wonke nani waqomi ngoba nani wathembile eqaleni. Ikuphoxe iqhamuka enye iphinde futhi uyathemba. Ikuphoxe iqhamuka enye futhi uphinde uyathemba. Kodwa sekuhluleka ukuthemba uNkulunkulu. Bakhona abantu endlini. You have to trust him. You have to trust him. Have that good attitude. Why? Because Paul Corinthians chapter 8 verse number Romans chapter 8 verse 32. Romans 8 verse 32. Let the Bible, he who did not spare his own son, but gave him up for us. You see, how will he also not along with him graciously give us all things? Yena kodanga in bazalwane indodana yakhe. Kodwa wayinikela indodana yakhe. Kungenzeka kanjani ke ukuthi ngomsa wakhe angasinikezi konke. Angani manje khona nibazalwane. The biggest thing ongeke ukwazi ukuyitholela yona uNkulunkulu already wakunikeza yona. So yiba nale attitude konke lokho kunye kuncane. Akakwazi uNkulunkulu ukukunikeza the greatest gift engakwazi ukuyi-afforda, which is salvation, ebese kucisha lezi zinto ezincane. Akakwazi. So already into enkulu kunayo yonke sewakunikeza yona. Angibonge igama lika Jesu. Imagine uma kuthiwa uhlangene nesiqhumama. Sikunikeze mhlambe imoto ekubest yakhe. Whatever into ekubest yakhe. Mhlambe zonke into zakhe ozivaluishayo avela kunikeza the best. Ushuthi ene usungamgabaza ngaloko kunye okuncane. Ngoba uyacabanga ukuthi hayibo lento into yevalue
and eyogcina nayo. It's the only thing anayo. But usenginikeze yona. Manje why uzomdoubta ngaloko kunye okuncane? Ngoba konke lokho kunye okhala ngako okuncane kuyena. Lokho kubiza kunako konke lokukhulu kunako konke sekwakunikeza. So it should be easy for you to believe lokho kunye ongakakutholi ngoba lokho kunzima ukuthi ukuthole wakunikeza. Akayigodlanga indodana. Wawuzo ubani wayengafika indodana yakhe. Angani mani khona ngibazalwane. Even namanje ngisho igebengu kuthiwa ziyangena emzini womuntu. Umuntu uvela athi shiyana unkosikazi wami, shiyana iy'ngane zami, thathani imoto nayo i-safe la ikhona, thathani yonke into. Akabi nankinga kodwa athi hayi ngengane yami. Kodwa uNkulunkulu yena uthi hayi thatheni ingane yami. Kusho ukuthi lokho kunye ubala. Angani ngizwe bazalwane. When you have that attitude, it's easy to receive help from God. Ngoba umbona uNkulunkulu njengomuntu ostingy. Awubona uNkulunkulu njengomuntu ongafuni ukuthi uphumelele. Listen to the Bible, I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you. Even when it comes to sickness, the Bible, above all things, I want you to prosper and be in good health. Divine health. You've got to believe that. God wants everything to be well with you. That is very important. So have that good attitude. Respond to uthando lukaNkulunkulu. When God says I love you, mtshele phela nawe Nkosi ngiyakuthanda. Umdumise lezi zinto singakafiki, imali ingakafiki, umshado ungakafiki, umdumise uthi I give you glory and honor. Mtshele Nkosi ngiyakuthanda. Liyasebenza uthando, liyakhula la kutshelwa nakhona. Cabanga uhlezi nomuntu ungamtshela ukuthi uyamthanda. Noke nibukana nje. Namakhosikazi ahlala ekhala akajwayele ukutshela ukuthi ayathanda. Noma ungawathengela igross, wathengele zonke izinto. Awungitshela ukuthi uyangithanda. Ngitshele phela. Ngoba ayisebenzi lento mina ngatshelana. You've got to express yourself to God. Tell him how much you love him. Tell him how good he is in your life. You are responding to his love. Every time you are complaining, they are frustrated. Israel. Israel babe ne-attitude engayinhle towards God. Into eyenza ukuthi uIsrael impilo yabo ibe nobunzima namahiqihixi kuzo zonke izethembiso ezinhle ababe nazo. Hayi ngoba babefeba. No. Hayi ngoba babedakwa emathafeni. No. Inkinga yabo i-attitude yabo towards God. They were complaining and grumbling. Moses usikhiphele la, usikhiphele sobulawa indlala la, somile thina Moses, this and that. You see, i-attitude yabo did not show ukuthi they are responding to God's love. Babe ngaboni ukuthi sikhishelwa apha eGibhithe ngoba siyiswe endaweni engcono. Babe sebathi kwakungcono eGibhithe. Sesofela la ehlane. Becomplaina ngalokho, bacomplaina ngento ezincane bebe beyiswa kwinto enkulu. Ngizothi kuona namhlanje stop complaining because there are greater things waiting for you. Your job is to keep on following him because he's taking you somewhere. Instead of Israel to follow God as they were moving with the pillar of fire and the cloud of glory, instead of moving with the cloud, they were not moving with the cloud. They were busy complaining. Some of them, they died without experiencing the promised land. Why? Because of their attitude. Not because they were greater sinners. No, their attitude towards God was not right. They were rebellious. They will speak things as faithful because of the pressure. Don't succumb to the pressure of this time. Hallelujah. Because God is taking you somewhere. Because you will disqualify yourself. When you complain, you will cause more problems for yourself. Israel wathi ucomplaina uNkulunkulu, they thought uNkulunkulu uzobasiza. God was not moved ngokugrambisha kwakho nama-complaints abo. Instead, they provoked God into anger. He was very angry. There was a time where he wanted to kill them. And Moses wathi inkosi kahle, kuyothi wani? Wakhipha labantu uzobabulala ehlane. Wathi Moses inkosi no, shwele baba. Why?
attitude yabo yayenza ukuthi uNkulunkulu la afuna ukuveza inkazimulo enkulu bona benze njani ba complain. Yingakho whatever situation that you are going through as a child of God, mukhola uNkulunkulu ngalendlela yokuthi uthi izinto zibheda, uthi this situation will work out for my own good. Why? You are fully trusting him. Mathembe njengentambo. Ngiyangizwa bazalwane. Njengentambo osukuboshwe ngayo. Uma wenza yini le nto leyo? Yini? Jumping, bungee. Yebo. Yona lonto yona leyo. Yona le impela. Umngam wayenza lento wayenza amabhida. Unesibindi umngam. Wayenza amabhida umngam bambopha ngentambo. Uyangizwa na? Phezulu lapha emabhida. Wehla umngami ngentambo ethemba nje intambo. Wayithemba umngami intambo wathi ngeke ngiye phansi, ngeke ngithi thaqa. Wandiza umngami ngentambo emabhida. Esuka phezulu. Oshona phansi. Wathemba intambo. Manje noNkulunkulu ufanele uthi ubone ukuthi engathi uyaphansi kodwa umethemba ukuthi ushilo. Ushilo. Awunangizwa bazalwane. Ubone ukuthi hayibo I'm going down. Bese ukhuluma into ephambana nesimo. Elithi iBhayibheli when men are downcast thou shalt say there is a lifting up. Mathemba uNkulunkulu. Uthi ngeke avume ngiphahlazeke phansi. Ngeke avume. Uthi ngeke avume unyawo lakho lenze njani lushele methembe. Nombona ngathi uyashela. No. Instead of saying this situation is going to get worse, it cannot get worse than this. Things are getting better and better and better. Ubayeke laba abanye bathi kunjani uthe izinto ziyabheda mfowethu. Uthi hayi bengithi kuukuthi ayisekuvele kwaba ukuthi manje ungibona nje ngidideka ikhanda manje angisazi ukuthi ngenze njani ngihlanganise ini nani. No. You don't belong to that class. Ukhishiwe kulelo class. You are a man and a woman of faith. You are a man and a woman of the word. And a person who's born of the word of God cannot live a defeated life. Somebody shout hallelujah. Number 2, if you want to receive help from God, come to him and remain in him. Come to him and remain in him. You'll be surprised. There are so many people who need help from God. Baningi abantu abadinga usizo uNkulunkulu, but abafuna ukuza kuye. Bafuna nje abadrophele into. Sponsele enkosi bese siba right. That is why we have so many people who come to meetings like this. We pray for them, they get healed. Esikhundleni sokuthi mesephulukisiwe athi ake ngisukume ngimlandele lutho abuyele ezintweni zakhe. Afike endaweni ekanje athandazelwe athola umsebenzi abuyele emuva. Mase utholile kuye wazembula kuwe mlandele. Why? Ngoba usuku lokuxakeka as long as usasemhlabeni alikapheli. Sikhona esinye isidingo esazoba khona esokwenza ukuthi udinge intervention kaNkulunkulu. Awunangizwani bazalwane? Listen, akekho umuntu olanga ephutha. Sekuyini ithuba lokuthi manje sukuma umlandele. Ningizwile mbazalwane? Mawufunda uJames chapter 4 verse number 8. Lithi sondelani kimi kanjalo nami ngosondela kimi. Abantu bayafuna usizo uNkulunkulu kodwa abafuna ukusondela kuye. Abantu, they are interested in what God is going to do for them. They are not interested in him. Ngamanye amazwi bafana nala ingane ekuthiwa ama gold diggers. Le ngane sithi manje jola nomuntu azinandaba naye kakhulu. Zinendaba nokuthi uzonginikeza imali ye hairstyle. Ngizokwazi ukuthola iBrazilian hair, neZimbabwean hair, ne-Ethiopian hair, ne-Indian hair, ne-Nigerian hair. Interested kwi-wiki ukuthi le ndoda afuna ngithengele iwiki. Mhla yabona ukuthi ufuna iwiki. Awunandaba naye iyokubalekela.
So noNkulunkulu akafuni sibe ama spiritual gold diggers. Yes, he wants to bless us, but let us love him genuinely before izinto zifike, ngoba you see meke wamthanda uNkulunkulu izinto zingakafiki kulula nokuthi umthanda izinto mase zikhona. Nikhona nibazalwane? Bashiya laba bakhohlwayo mase sifikile bayeke la. Kodwa kumnandi nokumkhonza izinto singekho size sifike izinto. Ngoba zithi mase sifikile uthi this is the goodness of the Lord. Naku uNkulunkulu akwenzile. Bakhona yini abazalwane? Yes. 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 So it is very important ukuthi as a believer come to him. Noma as umuntu nje, come near to God. Sondelana noNkulunkulu. Yiba a meaningful relationship with God. Have a healthy relationship with God. Ungabe umzalwane wesonto kuphela. Ungabe umzalwane wemvuselelo. Kungayiphutha ukuthi mayiphela lemvuselelo, kanti ungakhonza, uhleze ekhaya, uqhubeke uyohlala futhi ekhaya. Ulinda enye imvuselelo eyofika. Ngoba mhlawumbe yokugcina le before ufe. uNkulunkulu akakubizi kanti ayike into akuphathele yona. Ukubiza nje ngoba uyakubonisa udileke kakhulu uphila lempilo oyiphilayo. Impilo yedamu. Ngoba uma uKristu engekho kuwena uphila impilo eyidamu. Hayi ingcenye eyidamu. Idamu alinamoya. Uyamunca nje imunca. Ingani uyayirobha misancane mase ihlakaniphile uthi uyinika idamu nje ngifuna ingcenye mina. Ngifuna into enoba isiphakathi. Baningi abantu baphila kodwa baphila idamu. Baphila into engekho. Yingakho lithi iBhayibheli unegama lokuthi uyaphila kodwa ufile. Why uzuzuyibulala ngoba vese ufile kwangaphakathi. Do ucabanga ukuthi uyaphila ngoba mawusuphila ngaphakathi emphefumulweni ayike into engakwenza ukuthi ibe nesizathu ukuthi uzibulale. Ngoba lithi iBhayibheli there is nothing new on earth. Whatever kukwehlela ukhona sekwamehlelo wangazibulala. Uzibulala nje ngoba vese awunalo ithemba lenkazimulo eliuKristu. Elizokwazi ukuthi noma kuthi udlula kweziphi izstorm kodwa wazi ukuthi umhlengi wami uyaphila. Uphila impilo ongabi nathemba. uNkulunkulu sekubonileke. Ungazufinyelela lezo zikhathi lapho khona uzisola khona. Yingakho lithi iBhayibheli kumshumayeli khumbula umenzi wakhe einsukwini zobusha bakho. Singakafika isikhathi lapho khona uthi awuthokozi ngaso. Kunabantu abaphilayo namhlanje kodwa ukuphila bakuthokozeli. Mabevuka ekseni thina while sithi this is the day that the Lord has made. Bathe inkosi yami asazi ke lwa namhlanje lusiphatheleni. Ngoba banathemba abana uNkulunkulu. They are always expecting izinto zibe worse. Ngiyangizwa nibazalwane. Kumnandi ukuphila unethemba eliuKristu. Ngiyangizwa nibazalwane. Kumnandi ukuphila unoNkulunkulu in your side. Before even izinto zifike. Angazi noma nikhona nibazalwane. Ngoba mase unoKristu awudinge izigubhe ezokhala zibanga umsindo ukuze ube happy. Angani manikhona nibazalwane. Awudinge insangu ukuze ubheme bese uba happy. Awudinge wine, awudinge ama drugs ukuze ube happy. You are always high without drugs. Why? Because the joy of the Lord is your strength. God is your peace. Are you listening to me? You don't need all these other things in order to be happy. He is your joy. He ministers joy. He gives you joy. The joy of the Lord is your strength. You are always full of hope in every hopeless situation. Why? You have God on your side. You have come near to him. Awukwazi ukusondela kuye impilo yakhe engashintshi. Yes. Yes, he can change you and make you to be a better person. Uyibuka impilo differently. Wala abanye bethu umhlaba uyahlaba. Wena ucruise empilweni. Azathi umhlabele ngiyakholwa. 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 Manje ngihlushwa yindi. Ngiyakholwa. Ngiyakholwa. Mina ngiyakholwa. Manje ngihlushwa yini. Why? Because masifika inhlupheko,
masifika inkathazo uziphonsela kuye elithe izwi lakhe. Phonsani zonke izinkathazo zenu kuye ngoba yena uyanikhathalela. Unomuntu okukhathalelayo. Inkinga uzithwaleli wena enhlizweni yakho nasengqondweni kodwa uziphonsela kuye. Awu nikhona abazalwane athi nina nonke nikhathele nenisindwayo athi zani kimi ngizoniphumuza. So ziyafika inkinga noma sewukholwa kodwa uzithwali ngoba khona who's ready ukukuthwalela zona. Wahamba ukhululekile. Hamba ukhululekile. Upenze. Faka izandla ephaketheni. Uhambe ngathi umhlaba uyawona. Ngoba ibhoza yomhlaba udedi wakho. Hawu ngathi mina ngizwa nibazalwane. Ngisho nalabo abantu uphakema unankinga nabo. Ngoba uyazi ukuthi vese uphakanyisiwe. Njengoba bethu uphakeme ngoba bakubona uphezulu baphansi. So the best thing they must do abanyuke nabo. Ngiyangizwa nibazalwane. Awunankinga nje nokuthi ubani okuthandayo ubani ongakuthandi, the greatest love already experienceile. Uyazazi ukuthi awuyona imali angeke bonke bakuthande. So awunankinga. No Jesu akathandwanga yibo bonke abantu. Manje lokhu ukhala ke wena bangifuni. Abangifuni. You were not created for them. God created you for himself. Not everybody will understand you. Yabona nje bangishumayela nje ngiyazi ukuthi angibizelwe bonke abantu akusibo bonke abazongithanda. Kodwa laba engibizelwe kubona ukuthi ngibashumayeze bazongithanda nginje. Shumela my own style nginje. Fanele ungithande nginje. Ungilandele nginje. Njalo nje. Nginje. Ngizanyiwe nami bafowethu. Awunikhona bazalwane. Ngizanyiwe nami. At John 15 verse number 7. John 15 verse number 7. And if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you. You ask whatever you wish. Ngiyangizwa abantu bathi lalela la. uNkulunkulu is not interested in your wants. He's interested in your need. They are limiting him. No, la lithi if uhlala kuye namazwi akhe ehlala kuwe, lithi iBhayibheli uyocela okufisayo, ayokudingayo. Ngamama uzokunikeza izinto ezingaphezulu kozidingayo. Uzokunikeza okudingayo, ebese kunikeza nozifisayo, which means isifiso zenhliziyo yakho uNkulunkulu is ready ukuzifulfilla. Kodwa mawuhlala ezwini lakhe, you can receive that kind of help from him. Mawuhlala kuye namazwi akhe ehlala kuwena. Abaningi hlezi usize enhlizweni zabo. Hlezi usizi, hlezi ucomplainer, hlezi ukuzenyeza, kuhlezi guilty ngenxa yezono zabo, kuhlezi yonke into. But uNkulunkulu ufuna kuhlale izwi lakhe enhlizweni yakho. Abanye hlezi abantu bacinene la enhlizweni, bacinene. Bawu10 or 5 or 3 ongabakhulumisi. Futhi le eyami naye iyoxoxa emazulwini. Angeke ngimkhulumise eyami naye iyoxoxa emazulwini. Ngisho abantu bathi ake nihlale phansi nibuyisane. No. Akeze yena la. Akeze yena la. Azoxolisa la kimi. Wazwa mkhulu bo. Ngoba ubona ukuthi kukulahla ukuthethelela umunye umuntu. Ungazofunga ucaba ukuthi khona impesheni ayitholayo every month ngongathetheleli. Uzubala iminyaka 3 years ngingamkhulumisi 3 years. 3 years ngingamkhulumisi. Ngiyambuka nje vele ngimbuke uzukhuluma nakubantu uyazehlisa mos. You are downgrading yourself. Angimfuna la hambe khona, ngimfuna la hambe khona. Yethu umnikeza inhliziyo yakho something that is very special. Thethelelani labantu because when bathethelela niyaba release enhlizweni zenu. You are helping yourself when you forgive other people. Ngoba wonke umuntu ongamthethelela uhleze enhlizweni yakho. Nangizwa nibazalwane. Uma eqhamuka noma kathi uhappy kangakanani usuku lakho liyaspoileka. Uhlangana naye ephathini, it's even worse mekwafika eshaya ihestyle efana neyakho. Even worse. Avela afika egqoka ingubo efana neyakho. Lo muntu ongamfuni
uzushukela unyuka kuncinza amakhwapha. And who is controlling you? He's controlling you. Sometimes uthi yena akacabanga nanga ngoba khona abantu abadinelwa abanye bengazi ukuthi badinelwe. Uthi ubhizi wena udinela umuntu wakona akazi nokwazi yena. Sathi nje kulela phathi sathi sikuleya phathi nje. Ngavele ngaxakeka nje. Xakeka nje. Nikhona nibazalwane? Keep the word of God in your hearts. Not in bitterness, not in rejection yokuthi walahla ubaba wakho. Not even in bitterness ne-anger ukuthi wareshwa. Painful as it is, dlula mntaka baba. Allow the word lihlale kuwe ukuze ukwazi ukureceive usizo uNkulunkulu. Ngoba uthi la ukuze uthole lezi zinto ezifiswayo inhliziyo yakho. Lize lithi iBhayibheli lisithokoza ngoJehova yokunika ukufiswa inhliziyo yakho. Yaza ukwazi ukudumisa kahle kunabantu abahlezi la enhlizweni yakho. Ayimfuna lambe khona kodwa ubhizi usenezimpande enhlizweni yakho. Usenezimpande. Yaqhubeka uyaphambili. Wena umile. Wangithathela indoda kaMatric. Cabanga wakuthathela indoda kaMatric namanje awumfuni. Wakuthathela indoda kaMatric. Meke wasindiswa wafika esontweni utshela bonke abanye nimgade. Wawunaye e-high school kodwa uthi akagadwe manje. Nimgade. Isimgadeleni emadodeni wathathela wena ngoba nawo wothithiza. Sawuthi akagadweke manje nimgade. Sawumjaje umuntu wamqeda ngepast. Wamnika kwayi lifestyle yakhe for one mistake ayenza. So wamlebela nabantu abasamfuna basamthembi. Uyaxoxa yini ngithi ngiyiphonsa kulo akangifuni yini ngiphonsa usumnembile wampenda. May God have mercy on you. Keep the word in your heart. Let the Bible, if the word of God remains in you, you shall ask whatever you wish. Lord of Fisai, God will be ready to give it to you. Somebody shout hallelujah. Number 3, sons of God. Number 3, you better believe him. You must believe God. Believe him. Any person who receives from God, he's that person. Believe him with all of your heart. You see, read the Bible according to Hebrews chapter 11, verse number 6. Read the Bible. And without faith, it is impossible to please God. Because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. You must believe that he exists. He's got the power to change your life. He's got the power to meet you at the point of your need. If you corner somebody, shout amen. Amen. Mark chapter 9, verse 23. The Bible says there, if you can, said Jesus, everything is possible for the one who believes. Everything is possible. So God wants to give you all the help that you need. All the help that you need. He's willing to give it to you. But God is saying, if you believe, all these things can be possible if you believe. And I've discovered, I'm a Christian, I'm a Ning. They only believe God to save them from sin and take them to heaven. But when it comes to other issues of life, they don't have faith, they don't believe God for those things. They don't believe God for those things. They only believe him. They are trusting him for heaven only. Don't limit him. You can believe him for anything. Anything that you need. He is a faithful God. He's a good father. Are you listening to me? Number 4. If you are going to receive help from God, follow his instructions. Follow his instructions. That's one of the ways you can receive help from God.
Baningi abantu abake bakhale bafuna usizo uNkulunkulu, but when God responds to them, abanika ama instructions, they run away or they don't obey those instructions. Yabo nje bangikhuluma nawe manje. Ubuhlezi lapha ekhaya. Ungakhonza indawo. Kodwa ulufuna usizo laNkulunkulu. Ngithi kuwena manje, i-instruction ithi manje mlandele. Ungagcini la emvuselelweni. Ngesonto angihlangane nawe lapha enkonzweni. Uya serious ke lapha. Awunikhona nibazalwane? Akavakashela uNkulunkulu kuyahlalwa kuyena. Kunabantu abavakashela uNkulunkulu. Usonta ngemvuselelo uyozulindenye. Alibonge igama lika Jesu. Ulini buka ngila eduze nje. La eduze ngikude kakhulu ngila eduze. Duze la duze la. Kodwa uhamba ngenyawo. Kodwa umunye angaza ozabuza uyothi mayiphela imvuselo ngolesihlanu abuza umuntu uthi manje baba ubuya nini baba? Baba ubuya nini? Ngiyadlula. Abantu bangila ngiyadlula ngiyahamba ngiyaka K. Naka K ngiyadlula. Njoba ngihamba nje inqola khona ngizobathatha. Angangisho nibazalwane. Khona ngizobathatha ngihamba nabo. Ngiyadlula. Wena uzothi ngiyabuya mangiqeda mangizungeza ngiyasuka lapho ngiyaphuma kamasho. Wena uzothi ukuthi ubaba ubuya nini? Ubaba ubuya nini? No Jesus, listen. No Jesus, he visited the cities. Wayedlula. Edabule eCapernaum. Edabule eJericho. Edabula lapha nalapha. Kuyadlulwa. NoNkulunkulu uyadlula. This is an hour of visitation. Gibela nansi inqoli yami. So, uma ungacheka eBhayibhelini, baningi abantu aba-approach uJesu, naba-approach iy'nceku zikaNkulunkulu, looking for help from God. Are you listening to me? Many of them, they receive help through obeying instruction or responding to the instruction. Manikona itani amen. Kunendoda egama layo kuthiwa uNaman. Mawufunda 2 Kings chapter 5 verse 10. Little Bible leyo nkosi, I mean he was not a king, I mean uNaman. Where he was a chief commander yenkosi. So leyo ndoda yayinoxhoko, little Bible leyo ndoda yayinoxhoko, yayigula. And eguleni kwayo le ndoda le yatshelwa inceku ukuthi kunomprofeti kaNkulunkulu ongakwazi ukulapha kule nkinga onayo. Lithi iBhayibheli yase ngihamba ke lo chief commander uNaman eyobona umprofeti kaNkulunkulu ukuthi amthandazele. Lithi iBhayibheli umprofeti kaNkulunkulu esikhundleni sokuthi aphume amthandazele, umprofeti kaNkulunkulu wavele wangaphuma endlini yakhe wakhipha instruction. Instruction was very simple. His instruction, hamba ogeza emfuleni iJordana bese ugeza 7 times. Yadinwa ke le ndoda ngoba ayitshela ukuthi izobeka izandla. Hawu akangibekanga nezandla. Alibonge igama lika Jesu. Little Bible became furious. He was very angry. Secondly, he was not happy ukuthi kuthiwa akayogeza emfuleni iJordana ngoba iJordana lalibukeka njengomfula ongekho clean compared to imfula yangakubo. Waze washo ukuthi hawu ikhona imfula engcono ngakithi waye ngizogezela iJordana. Wancengwa zinceku ukuthi hayi ngoba umprofeti kaNkulunkulu lokhulumile salusulalela geza khona cwile 7 times. Lithi iBhayibheli wacwile 7 times eze secilo kwes7 emase vuko kwes7. Lithi iBhayibheli isikhumba sakhe sasesifana nesengane. Konke uvucu nozilonda ezasezimzimbeni wakhe ezazidalwa uChoko zaphela. Why? Instruction. Ukuba ayibhekanga instruction, though he needed help from God, he was not going to receive that help. Secondly, in the Bible, in John chapter 2, verse number 7, sithola kunesidingo ekhana sewayini. uJesu uMaria uthi Jesu nandi iwayini liphelile. Ngifuna ukudwela kakhulu ukuthi kwenzakalani. But ngimthanda la uMaria mesethi noma abe yini antshela yona yenze njani yenzeni. uJesu usethi ke thathani ke izimbiza niyogcwalisa inamanzi. Bayithatha imbiza bagcwalisa amanzi. Wasethi uJesu ke okay ikhani kwenye izimbiza amanzi bese niwayisa kumnikazi womcimbi. Lithi iBhayibheli bawakha amanzi bawayisa kumnikazi womcimbi. Emefika kwamanzi kumnikazi womcimbi wathi emewaphuza amanzi ayeseshintshile eseyini eseyiwayini. Isidingo noma usiza babelidinga lahlatshangezwa ngani ngokulalela inibazalwane instruction. Baningi abantu uNkulunkulu aba instructayo
uthola ukuthi usizo selifikile kodwa benze njani bangalitholi. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyangibona kwesikhathi ngisho ngithandazela abantu. Sometimes ngababeka ngizandla ngithi beka isandla la kubhlungu khona. Umuntu abhizana wayekhaya. Beka isandla, instruction ithi beka isandla la kubhlungu khona. Bese ngiyathandaza, bese ngithi nyakazisa la khona, nyakazisa khona la kade khona ipain. Banyakazisa abanye banganyakazisi. Onyakazisa asinde futhi. Alibonge igama lenkosi. It's important to follow instruction. Even ngisho uthandazelo, follow instruction. Nikhona nibazalwane. Because when you follow instruction, those instructions from God, azozala ama results empilweni yakho manikhona nithi amen. Sengizovala. Mawufunda iBhayibheli kuJohn chapter 5. La go verse number 8, kunendoda elithi iBhayibheli yayise invalid for 38 years. uJesu emefika kuyona uthi uyathanda yini ukusinda na? Indoda ithi ayakekho ngisizayo iphendula umbuzo. uJesu seyinikeza instruction ezokhoza imiracle. Uthi uJesu thabatha uhlaka lakho uhambe. Indoda idinga usizo from God. uJesu keep instruction. Ngesikhathi obey instruction yasukuma indoda ehamba. Instruction. So kuyenzeka uthola ukuthi ufuna izinto kuNkulunkulu but uNkulunkulu athi makunikeza ama instruction wenze njani ubaleke. Ungathathi ini ama instruction. Nikhona inibazalwane. Nikhona inibazalwane. Kunowesifazana futhi eBhayibhelini owayiwido. Ingane zakhe zasezothathwa ngenxa ukuthi indoda yakhe yashiya izikweleti, ikweleta abantu. Idinga usizo. She needs help. And umprofeti emefika kaNkulunkulu uyambuza ukuthi unani endlini yakho. Uthi lona nginamafutha amancanyana nje. Usethi umprofeti kaNkulunkulu hamba oboleka izitsha komakhelwane ubuye nelezo zitsha. Mase ubuyele zibe ningi bese uthatha lezo zitsha bese ungena endlini yakwakho bese uvala umnyango bese lamafutha amancane onawo uqala uwathele ezitsheni. Walalela instruction lithi iBhayibheli wathela ezitsheni, wathela mhlawumbe kwakwamabhakede, wathela waze wafika kwisitsha sokugcina. Kwathi nekufika kwisitsha sokugcina anqamuka amafutha. Nikhona nibazalwane. Umfelokazi waphuma enkingeni ngani ngokulalela instruction. Nawe namhlanje uNkulunkulu is instructing you in many ways. Since siqalile lemvuselelo, he's challenging you to change. He's challenging you to change the way you look at yourself. He's challenging you to get saved. He's challenging all those instructions. Akhulelwe amumethe izimpendulo zakho. Nikhona nibazalwane. Mukholwa uNkulunkulu. Listen, ningabi labantu abathi ngifuna ukubona ama results iqala bese ngiyakholwa. uNkulunkulu ufuna umkholwe before ama results afike because uNkulunkulu operate kanjalo. Lize lithi iBhayibheli nibusisiwe nina enjani enikholwa ningabonanga. uNkulunkulu wants you to believe him before you see the results. Let us stand up on our feet. Let us stand up on our feet. Hallelujah. Let's worship him. Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. I worship you, God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Lift up your hands and worship Him. The angels of God are in this place. The power to heal is available in this place. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.